Adams, ngifunda Amazimtoti High School. Ngilana kwindlondlo Cultural Village. Ngikade ngifunda ngokuziphatha ngokuziphatha from ukuthi amasiko kanjani, ukuthi wenzelwa nini imbeleko, ukuthi umhlonyane wenzelwa nini, nokuthi i-21st yakho yenzelwa makunjani, nokuthi ushada ngandlelani. And ngihalela njengoba sesiphumile manje endlini, ngifuna ukufunda ukudla kwesiZulu ngoba isikhathi samanje asikwazi ukudla kwesiZulu, sazi ukuthi nje kudliwa nanoma yini. Kodwa kuningi nje esafuna ukwazi. Ngiyabonga. Sanibonani emakhaya, igama lami nguSindiswa Mnguni, ngifunde eMazimtoti High School. Namhlanje sivakashele umdlondlo Cultural Village. Nje sifike lana siwamukele uBusisiwe Ngcamu osiphathe kahle kakhulu. Basifundisa ngey'nhlobonhlobo zey'hlahla, sifunde ngenhlaba ukuthi ilapha iy'nkukhu bezigula kanye nathi abaphilayo. Safunda ngezangoma ukuthi khona othokoza kube kanye nomakhosi ukuthi kunama-beats ahlukile otshengiswa khona abakini kanye nokuthi uyakhethwa futhi abakini uma befuna ukuthi ube ilento abayifunayo isangoma. Safunda kanye nemicimbi ehlukile, umhlonyane kanye nememulo. Safunda nje okuningi, sithokozile kakhulu. Engifisa ukwazi namhlanje, ngifisa ukwazi ukugida njengesangoma, ukuthi uqonda ukuthini ukugida. Yeah. Ngiyabonga. Sanibonani, igama lami nguMyelani Menyuka, ngisuka eManzimtoti, ngifunda kwisikole esibizwa ngama-Manzimtoti High School. Sizelana uzovashela indlondlo Cultural Village. Singenise uSisi Ncami ezosifundisa ngamasiko ethu esiZulu, ezosifundisa futhi kabanzi ukuthi sofunda Sibahla kaMkhize Sibongo, hlala eMagabheni, ngifunda eManzimtoti High eseToti. Sila indlondlo Cultural Village, sizofunda ngesintu nezinto eziningi zesiZulu. Izinto bengingathanda ukuyifunda ubuhlalo, ukuthi ubuhlalo bakhiwa kanjani, imbala yobuhlalo iqonda ukuthini, abanjani ubugqoka abesifazane noma yini legqoka besilisa mhlawumbe beyosina noma beyogida. Kuningi futhi ngifundile la, ngisathanda ukuthi ngibuye futhi ngizofunda okunye ngoba isikhathi besibe sincane, sangafisa ukubuya sengizofunda okunye. Ngiyabonga. Igama lami nguLwandile wakwaNtobela, ngisuka eMpumpulo Didini, ngifunda eMazimtoti High School. Ngilana ngivakashele indlondlo Cultural Village. Engikufundile ngifunde ngamadlozi ukuthi what effects do they have in our lives. Bengisathanda ukufunda ukuthi ukuba imbala egqokwa izangoma noma egqokwa abantu abathwasayo isiko iqonda ukuthini.